mawukhuluma ungasho ukuthi i-iPhone engathi ngiphatha lengange kantusi Thana 17 Pro Max ukuze kuzwakale kahle ukuthi ngiphatha boma 30 something thousand esandleni ungangenza untusi mina ngathi ngiphathe i-iPhone lokucosha uthi 17 Pro Max noma usushuthile usho ukuthi ithathwe nge-17 Pro Max. Yes, hayi ukulibele ningenze ngathi ngilingana nontusi. Sontusi ingane encane lezi. Anikwazi ukulinganisa nontusi. Shono kahle uthi 17 Pro Max iPhone. Hayi indaba yokudlala. Hawu siyabongela incane kakhulu kunezinto esuzenzela abantu leyo iPhone kodwa ngoba ilokho abantu abaku-affordayo. Bathi siyikhanti kuningi esingafisa ukukupha khona inhliziyo abantu subalekile. Okwanamhlanje nje kusithathwe kakhulu sonke thina silandele ulife wakho. Khulu siseyibala emsebenzini wakho. Ngiyabonga kakhulu. Cha ngane kwethu ngiyaxolisa ukuhlupha ngiyazi ukuthi umuntu obusy. Ngiye ngabhalela nama inyanya manje. Izitsha zale eDlunkulu ziyanyuka kodwa zehlu kuyeDlunkulu. Hayi lapho ke ningamakhosi ke lapho. Andidlali kancane. Unyusa izindlu ezaseDlunkulu ninyusa impela kodwa ukuzehlisa cha. Ebachobi. Yeah. Okay, sisuthi kodwa singamsiza ngani ke sesibongisile. Kutwami ngiyazi ukuthi mhlambe isicelo sami engizosicela singabukeka sisincane emehlweni akho mhlambe nawo umphakathi kodwa kumina sisikhulu kakhulu. Kukhona udadewethu engeke ngamsiza ngemali ebengisebenza naye ngathi bengifika endaweni angiyena wendawo ekhaya kithi kwaNongoma so bengifika endaweni ngase ngithola itofu Amehliweze amayama ifinya impela zilapha phezulu erekhini yakhuluma sisi bengichaza ngithi ngithe ngisasebenza usisi engificile emsebenzini usezongibikela ukuthi ucela ngimboleka imali ngoba ugilela uma wakhe kakhulu nje kuyabheka so imali yakhona beku-800 ngiyazi ukuthi ubukeka imali encane kodwa kumuntu ongasebenzi kuyimali enkulu so ngamnikeza ke ngokuthi ngiyasazi isimo sokugulelwa umzali mina ngiguleliwe abazali bami until badlule emhlabeni yekela indaba yokushumayela siswami hamba ufaka inamba lo othathwe 800 wakho nesithombe sakhe konke lokushumayeza ngakho abazali nani ngeke usilekelele ngikusendelile khona ku WhatsApp ngibingelele ku WhatsApp ngikhona ukubona lokunye hayi ngeke usilekelele lokho sibingelele nje fast isikusize lokunye imuphi lo lapha phansi ngesikipa se-MK uma wakhe-ke lo ngemuva yena yilo ophambili nje lo ongathi ugoqa umlomo wakhe uma wakhe lo oseskibheni se-MK okay inamba yakhe iyona levela phezulu lapha ya nekama wakhe ile lapha ngezansi ngizwana kakhulu wena ukudla okushisayo futhi makunopelepele ngiyenjoya kakhulu yabona ulive wase-South Africa wangempela lo awukho omunye seningazama-ke nina bozidlovana nizama ulive kodwa ulive wangempela now mangisuka lapha ngikhuliswa sisi wami niwazi ulive bangempela eSouth Africa mangekho lokho kunalo mana kancane ngisenza lesesinye isithombe ukuthi sibe clear ne izobe ngiletha lezi mara lezi ezinye yabonakali kahle la ubani lo mncane la yena lo uthatha imali omncane wathi guluma wakhe uye lo mncane lo uthatha imali
Usebenzaphi? Angimazi manje ukuthi usebenzaphi. Wawuyeka umsebenzi mase kumele ngikhokhele washiya emsebenzini, but ukushiya kwakhe akuzange ngisaba kuhle ngoba uyamobilize abantu ukuthi bazongihlasela emsebenzini. Angikhulumi ngokuhlaselwa mina, ngithi mina usebenzaphi untombazane, ukushiya ukuhlaselwa akubuzanga konke lokho. Sometimes please guys focus to my questions before ngiba rude ngoba lento yokuthi focus kuma questions ami iyangilimaza kakhulu. Mina ekhotha ngibuzwa ngama feelings, ngibuzwa ngefact of the story. Leo ni wa mobilize ubani wangihlasela, ngicela ungikhombise evidence yalabe ngimobilize khona abantu. Ngisendele yona manje. The picture le nabantu be-MK, it's one of those pictures. Bashuthile nje labantu, ngicela ungikhombise i-proof yala umobilize wana khona. Mhlambe i-video noma? Yes. Okay. So angikwazanga ukuthi ngithathe i-video ephelele kahle. Akwazi ukungitshela lo doti. Mawuthe umuntu umobilize abantu, ingangihlezi ngithi phendula uYes noma no ngoba nina zonke lezi zinto eningitshela zona you cannot prove them. And anikwazi ukungifaka to your emotions. Ngoba wonke umuntu osesefuna into ayifunayo anga-edda whatever afuna ukuyi-edda. Yabona? Ngicela lezo onganayo i-proof yazo ungayikhulumi. Mawuthi wena kunomuntu olayo nendoda yakho mina unginika i-proof benza ucansi. Just a short video but ikhona. So ethi asimhlaseleni. Uyena obehamba phambili ecula ukuthi akahambe ayosebenza ngakubo. So ngase ngithola mase ngisebedlulile ukuthi kwenzakalani because angi-understand. So bagcina sebeshoka abanye ukuthi waphela ngeke ngizakukhuluma ngoba anginayo ama-proof ama-conversation ukuthi she's behind all of it. Wena ufuna ukungikhulumisa njalo. So mhlawumbe ukuze singakhulumi njalo singakhuluma nje lokho oqondene nemali okunye sikuyekele singakhulumi ngakho. Kwaze kwamnandi ukudla, inkinga nje nansi indaba ingenile nayo. I-MK la ngifuna lesithombe esine-MK, mina ave ngithanda kubonakala i-MK phambili ukuze bezobona abantu ukuthi i-MK upende muphi la ezweni. Ngoba mawuzobeka esinye ngekuzwakale alifuna ubeke lesi esine-MK ukuze i-MK izositshela ukuthi ngabe yilunga lalento noma cha. Ubusebenza kuphi sisi? Private school ese-Marine Hill ibizwa ngo-IDM. Bakuxosha khona. Abaphathi abangixoshanga, ibona lo bhuti ophambili we-MK nje ngathi mangivula umnyango into yokuqala ibuza ukuthi ukuthathaphi ukuthi uzosebenza uzosebenza la ungakwanongoma. Ayikho nemisebenzi ngakini because nathi sinabantu abafundile la. Ilo washo njalo. Ubani owaxosha emsebenzini? So emsebenzini ngoba kwakula ngihlala khona la endaweni yami. Umphathi wami kwaba nomhlangano naye MK kuma demand wabo ku MK into yokuqala nje yayithi asimceli lo azosebenza la ngoba nathi sinabantu abafundile sicela ukuthi lesi sikole siqashe abantu bomphakathi.
So umqashi wami wasethi akakwazi ukuthi angixoshe because bona bathi abangidingi badinga umuntu omphakathi. So kumele bangixoshe based emsebenzini wami noma kube khona amaphutha engiwenzayo, but kunama-procedures okumele alandelwe ukuze kube khona ukuthi ngiyaxoshwa emsebenzini, hhayi ukuthi ngixoshwe ngoba nakho bona bathi abangidingi. So kwaba yilowo nto, one of the negotiators we-MK member wayegqoke ibharethi ye-MK neskipa, wathi yena it's fine ma ukuthi nisihlohla ngaye shuthi nimele nimgade imini nobusuku. So abaqashi bami-ke abahlali, since ngisho ukuthi kwakuyi-private school, abahlali la bengiqashe khona. Njengoba ubona lesi sithombe babengihlasele la ngihlala khona. So ngokubona kwami ukuthi angisekho safe ngendlela abangihlasela ngayo endlini, ngase ngibonga umsebenzi kumphathi wami, ngathi ngiyabonga, ngicabanga ukuthi ngihambe since ngizizwa ngingasaphephile endaweni. Oh. Yeah. I-MK iyona yakuxosha lapha. Iyona ehamba phambili, babe angazi ukuthi kusebenza kanjani, but kuyithebuli eyayikhona kuma-negotiation kwangama-members e-MK, babegqoka ikipa ze-MK bathi bangama-community member, balungisa indawo, abasafuna abantu bohamba, including abantu abangabona abangabendawo. So nje lalisho eligama lithi bacela uqashwa abantu bendawo, mina angiyena wendawo, therefore bayabonga bacela ukuthi ngihambe. So le MK le ikusho nje ibikuphi ise-Marinal Hill? Yes, endaweni yaseDesire. As you vote for your MK. So the time befika la emqashweni benzani kwena? Bafike omunye umama waye-MK wafika wangibhalela ama-message engibuza ukuthi yena ngifike kanjani la eDesire, yena uwumama, ngeke ngimusho igama lakhe. Wathi umama Mantinga. So uyena Yesisi wami yabona mawuthi wena khona amagama ongeke uwasho uvele uphume kule live yami. Mina la umuntu uqondwa ngqo la. mhlawumbe ngithanda ukufaka enkingeni. Hayi mina lalela, mina kade befuna ungise court. Yonke leyo nto bagcina beyibhale ney'ntatheli zabo lapha Facebook, ayikho leyo nto. So wathi umama Mantinga uyena umholi owendawo obhekele izinto zendawo, umholi we-MK. So ufisa ukwazi ukuthi ngiqashwe kanjani, kwenzakalani. Ngamchazela nje sonke istory ukuthi ngiyasebenza, ngiqashiwe, ngine-contract nami njengawo wonke umuntu osebenzayo. Wathi no, hayi okay, sizocela ukubona umphathi wakho. Ngase ngimnikeza iy'namba zika-supervisor ukuthi nazi inamba ka-supervisor in case ufuna umhlangano naye noma kodwa naye supervisor. Ubani wayetshelela abantu ukuthi awusiwasendaweni ngoba phela wena uhleli nje endaweni uyasebenza? Ubani lo nomlomo manzi obatshela awusiwasendaweni? Lo sisi lo ngigweletayo ungomunye wabo owakhuluma kalowo nto lokuthi angiyena wasendaweni angihambe, kodwa futhi manje kuvela ukuthi uyena obeyiphephetha kakhulu ngokuthi uyangikweleta nokuthi mhlawumbe wayesebona ukuthi akumelanga la ngikhokhela imali, angazi. Kodwa nje ngoba bengisebenza naye lo sisi uyena okhulumile ukuthi njengoba kuhanjwa nje abantu bokufika behamba nalo akahambe because akuyena wendawo. Le number leti 067 196 ekabani? Ngicela ukuyi-check-a manje fast. Leka 079 eyalo sisi okuyena owathathi okuyena wathathi. Ya 067 ekabani? Awumphenduli ngale ngiyibuzayo. Sisawuye kunkanda sometimes ke uphendule exactly what I'm asking you. Le nto yakhe ukuba polite but dismissing my questions it's not gonna go right. 077 owalo ntombazana okuyena wathatha imali. 067 okamama lo ofake ikotoyi ebag kulesi sithombe osivezile, lo ngemuva uyena ofake ikotoyi wayezoba direct ukuthi ngihlala kuphi.
wena waresignelani ngoba babengebekubulala? Ngomuntu wesifazane kanti ekhaya kusekudeni nanokuthi ngase ngike ngangenelwa evikini khona igebengu ezangena esikoleni zama ukuthi zisithathe nomunye uthisha ngase nganqaba-ke mina ngathi because bangena bathi bafuna ukuphuma nathi so masiphakathi negceke ngabuza ukuthi nisisa kuphi abangasho bathi yini unezitha yini ngathi mina cha nginazitha angazi umuntu la ngiyafika angikwazi ukuphuma nani kuleli gate so bathi asihambeni singathi unenkinga ngathi mina mawukuthi nifuna ungidubula bafethu ngicela ningidubulele khona la egcekeni ukuze umndeni wami uzosheshe ungithole ngoba angazi ukuthi ningisaphi angazi ukuphuma kwami kulela gate ngizophuma ningenzeni so ngabekezela after leyo incident yenzekile because kwathiwa amaphoyisa ayaphenya ukuthi kwenzakalani namanje angazi ukuthi kwakobani ababezohlasela abazange bafune lutho abafunanga amafoni bathatha mina nje nomunye umisi kodwa babephusha mina phambili lokhu ngisho ukuthi mina ngiyafika la endaweni angazi umuntu so kwaba lonto ukuthi ngiyagoloza-ke manje angazi nami sibindi ngasithatha sokugoloza ukuthi angiphumi ngaphandle kwegate so emva kokuthi kwenzeke lokhu kuhlaselwa kanje ngase ngibona ukuthi sekuyi-incident yesibili ngizogcina ngilimala kanti akusekho safe ngase ngiyaresigna-ke emsebenzini. Wamtshela umphathi wakho? Yebo ngamtshela. Wathini yena? Ngaresigna on the spot kwi-meeting le yayikhona nawo ama-members e-MK because umphathi washo wathi akakwazi ukungixosha simply because bathi bona bangifuni angiye ngakithi. Bani lo? Usisi lo phambili uyena lo wathatha imali lo ngemuva ugogo wakhe naye wayekhona esitelekeni and wayecula nje impela ethi phansi ngovamisile phansi akabuyele kubo kwaNongoma so ugogo wakhe loya. Oh. Okay. Azobuhlungu wangifonela uKhanyela ngiyisave ngenamba yakhe. Khanyela yena yedwa lo MK. Awungiphe lapho wangifonela inamba yakhe ngavele ngangayisave. Ngiyacabanga mangayibheka WhatsApp uyothatha isikhathi ngithola ungiphe. Yafika kodwa ngibamba. Uthini mfowethu uphutini? Bakhanyile. Hamba kahle futhini. Ngiyaphila futhi kunjani? Hayi ngirathi ngihleli nobafu la. Uyakhala ubafu uthi wasiphatha kahle eThekwini. Mana ngiyeke leyo soyixoxa leyo. Lalela ngiphethe udaba lana olushisayo lana Khanyeni. Aha. Kuna la eMK ngenzanga khona kahle ama MK members lapha eMarinal Hill yabo. Kwenziwani lapho? eMarinal Hill cishe uyayazi indawo le. eMarinal Hill ayenzanga kahle ngani? Kunosisi owakaNongoma abamhlukumeze bamphathiswa kweforeigner waze waresign emsebenzini. Bamlwisa nje bathi akahamba engakubo. Uzofonela manje. Ukulwiswa yini ama-MK? MK yonke kuze khona ama video nethombe zakhona. So
usisi uze waresigna ngoba impilo yakhe ibingekho safe. Kanti umuntu ofike wa-influence i-MK ngaloko umuntu okweleta usisi imali ubefuna axoshe usisi ukuze engezaphinde ukukhokha imali kasisi. So umphakathi wanga-understanda wavele waba-influenced. Hhayi umphakathi, ama-members e-MK avela influenced ngalento ayoyenza angcolisa igama le-MK. Ngikufonela nje ngoba ngi-live ngizocela ukuthi ngicela nilungiseni lento niyi-MK lo mntwana abuyele emsebenzini. Uma kungenjalo ngiyayinyisa i-MK KZN. Ngike ngiyi-check-e lo nto ngoba bengakaze ngililandele lidobolo kanjani. Ya lukhona impela umntwana wabantu akasasebenzi uphindele ekhaya kubo bebeze bethumele ney'nkaba esikoleni ziyomkhipha esikoleni. So bengicela lolu daba nili-athende njenge-MK mangenjalo nifuseke KZN nonke. Phela angithi i-MK ney'gaba ihlukene ngey'gaba zayo. Kodwa noma ngathiwa igaba bani noma ngathiwa igaba bani kabe yami yabona nje njengoba kuyi-MK enze lo doti bengicela nonke njengabantu abakhulu kwi-MK nithobe nje nisondele phambi kwasisi nibuyeleni esikoleni niyomlalela umphathi nikhulume nama-members e-MK yale ndawo niyilungise le ndaba ngoba umntwana wabantu akakwazi ukuxoshwa yi-MK emsebenzini. Angithi i-MK ithi umuntu omnyama akasebenza ngesikhathi sokuxoshwa ama-foreigner le ntombazane yaphusha i-agenda yokuthi ikweletu usisi ayifuna umkhokhela yamxoshisa endaweni bamthathisa okwe-foreigner la ekhona e-South Africa. That is very wrong. I-MK ayilungise le ndaba. Okay, now mina ngikuthembise nje mfowabo ukuthi ngizoyilandela lento nami ngiyi-check ngoba angiyazi phela ngiyaqala nje ukuzwa nami sikhona into kanje. Ya Angaze ngizoyi-check-a mfowabo babamkhululeke. ngacela khanyile mfowethu mina ngizokuthintela iy'ndaba zethu eceleni but bengicela nilungisele. No, hayi ngiyakuthembisa bafo ngizolilandela impela khululeka bafo. Ngizolilandela kakhulu mfowethu. Ngiyabonga. Seku-right sisi. Ngiyabonga kakhulu bhuti wami. Ukhanyile uthi ayisabonga bafasiphatha kahle nje. Awumbandela ujele lapho. Lezi ziyamangala ukuthi iphatha kahle ngisho abantu abanokubombelele kophalamende. Phela ukhanyile oVandamiri bale ephalamende. Mina ngizekuvela ngapha ukuthi wona amaqhawe ngiphinde ngihlangane nawo. Ngithi mana ngaleyo so bezilungisa leyo. Silungu udaba useTV. Awangeni lamafoni nami usesanginike wona wonke awangeni. Ayikho neyodwa nami ingenakulawo usesanginike wona. That's why ngimdiliza because awangeni. So ilungise South Africa kancane kancane bantwana benkosi. Soncenga nje kancane kancane ngapha ngidla ikhabishi. eSouth Africa nje soyinceda kancane kancane. Hectic. Uyena ngivele golf. Oba Wena lo strength. Ngiyabona. Sele angixosha ke eThekwini. Ngiyabonga siphatha Yabo malo. Vule camera. Okay.
Unjani butwana? Yaphela. Ngiyaphila bhuti. Ngingene lapha ku-life wakho bhuti ngikade ngilokhu ngifisa ukungena bengifisa ukuchaza inkinga yami engibhekene nayo. Ithini inkinga yakho? Ngike ngakubhalela kodwa nako WhatsApp ngabona ukuthi ubungakangiphenduli. Nginenkinga la bhuti kasisi wami omncane owahamba ngimncane la mama washona 2009 sisi wami wahamba wayeSwatini kubaba wakhe. Ngaleso sikhathi mina bengimncane. Kuze kube manje ngiyafisa ukumthola ngizamile ukubhalela kokhumbula ekhaya kodwa kulunge ngazama ekhaya ngihlala nomalume nogogo. Ugogo usemdala mangithi ngiyambuza ukuthi ingane ibuya nini le yayeSwatini lokhu ethi izobuya. Ubaba wakhe-ke nginayo isithombe sakhe. Bhuti yahamba incane njengoba sengikhulile sengiyafisa ukuthi ngiyibone ngoba phela usisi wami engimaziyo yena wayesemncane kakhulu leda ukuthi mina ngasengikhulile ngaboma-2009 umama wahamba emhlabeni. Ugogo engazi umama ukuthi uqome eSwazini engayazi indoda le yayiqomile. Ingane yayithatha indoda umama esesekhona. Okay. Manje ngibhalele bakhumbula ekhaya akubuyi lutho ngazama because mina ngokusebenza ngila eNewcastle ngisebenza namaSwati ngizamile futhi ukufokiza ukuthi angitholise. Igama lawo kwakungiphila Sandi yakagwini. Yenza nje. Ngifayile isithombe sababa ingane lapha ku-WhatsApp manje. Okay butwana. Somthola. Ngikhumbula abantu bami ba-live. Bafowethu. Anivuleni ama-group WhatsApp ungabe nihlupha. Owamanje ngisabhizi live. Ngempela bukane how many people are here? Ngizobabiza beze ngalabo baphume kwani. Kana manje. Ama numbers lawa mina ngiwashaya ngidla. Ngiyala ngempinca abithambo. Ngizulale live. Nasulale. Unogazi ngingathandela. Inkinga yami ugazi cha. Yes, angithi sizombheka lo abhuti somthola. Baningi abantu baseSwatini engibaziyo. Bazovele basho ukuthi halo wala. Definitely naye lo usisi wakhe senengane ma. Manje ngikwazi ukuvula ngale. Funa ngivalo live uzovula live. Yes. Ngala masimple live. Ha. Ngala masimple live. Utundokoza amandla nginivale buka ba ungakabani. Avale ngifuna ukuvula wami. 2K nguvala. Na undokoza amandla ucela ngivale amasimbo live. Vula live yena. Niyavuma ne? Juice nani juice ngifuna juice. I blew it. Ngaze nganenhlanhla. So vele uphelele.
Yeah, Royal Time. Bathi abantu abavumi I hope ubukele. Angibukelanga, ngikubukela njalo phambi kwami. Bathi lamasimbi enkulumo abawezo. Simdonga zamanzi nikhona. Ngisabothenga. Sengithi imndonga zamanzi manje. Simdonga zamanzi.